Asikubingelele siphinde sikwamukele kule channel ehamba phambili izindaba zikabhoqo mengabe umusha siyacela ukwenza ubulungiswa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzobona konke amavidiyo amasha esiwafakayo kule channel. Na umgosi esuphethe uquality biyela utusa ungazenyezi ngoba ubona uquality biyela uthi yikho okubenza bebe nesasasa ngempilo yamabhinqa. Uquality ukhuluma kanjena nje ngo-8 ebusuku ngoJuly 31 lapho kuzoqala khona uhlelo oluthiwa amabhinqa kuMzansi Magic lizobe liveza iqiniso ngempilo yabo njengamabhinqa. Ngaphandle kwakhe kuzobonakala uphakela umthakathi indaba ungizwe Mchunu, uMashudulu, uNjabulo Langa, Ingoba Makhosi Ntombela kanye nabanye. Uquality ophinda abe ngumculi kaMaskandi uthe yonke into inezikhathi sayo elandisa amabhinqa yithi ubhinqa yimpilo yasemakhaya esikhule ngaphansi kwayo, kuthanda izinto zasemakhaya nokwazi ngezinto zasemakhaya. Omunye umuntu angaba yibhinqa ngokugqoka kodwa uthola ukuthi ngokukhuluma uyasala. Kahle kahle ubhinqa usikompilo lwabantu basemakhaya futhi uhlelo luzofundisa ngakho konke kusho uquality. Uthe uyabonga ukuthi abantu sebeyabunaka manje ubhinqa ngoba bona babuphile busabukelwa phansi. Ukugqoka ubrand nude komuntu wasemakhaya sekuphenduke kwaba iyona into ehamba phambili manje. Ukuzethemba kwethu nesiphila nabo ngobhinqa yikho osekubukeka lapha. Siqale kunzima amabhinqa ethu akuthiwa awakwazi ukugqoka sayibambishisa kusho uquality. Uquality odume inkundla zokuxhumana ngokuswenka nokunye uthe uvume ukuba ingcenye lolu hlelo ngoba efuna kuphenduleka imibuzo kubantu ukuthi ungubani, kwazisa baningi abantu abahlale befuna ukwazi ngaye. Lindelani ke lolu hlelo lolu. Uqhube wathi bazophenduleka ukuthi emakhaya kunjani nangempilo yakhe uqobo. Uthe kuzovela abantu aphila nabo nakho konke okunye ukuthinta impilo yakhe nabanye abayingcenye lolu hlelo ngoba lukhombisa okwangempela. Omunye waphila nabo abazobonakala uNjabulo Langa ongumculi kaMaskandi. uNjabulo uthe bazophinda baveze kahle ukubhinqa emcimbini abazowenza obizwa ngoGodo nePhinifa Music Festival. Uzoba seSoweto ke nakanje ngomhla ka1 August lapho kuzobe khona kunanjisa khona abaculi bafana noMjolisi, Mnyovu, Mfezi Emnyama, Mjikelo, Limit, Mzukulu, Mthandeni SK nabanye abaningi. Asiva lapho ke nakanjani yane amabhinqa ke abaqhubeka iqhenye ayigaje mawuyibhinqa sithi salo.